Umuntu akabingelele kakhulu bafethu igama lami nguZoso. Njengamanje bafethu ningakhohlwa bafethu mhlawumbe uku-like, comment, ukushare kuwona umbukiso esiwufakile njengamanje. Usubscribe bafethu. So njengamanje ngila endaweni yaseMandeni bafethu ngivashele nalo iqhawe lami uPhumlani Mfowagumede bafethu ke sila lapho asebenzela khona lapha aqhuba khona umshikashika umsebenzi simaziyo kakhulu ukuthi bafethu wona aphila ngawo njengoba nekhishi londo lapha ngemuva njengoba nilibona nje elivelayo kuyaphithizela ke bafethu nasesifikile sacosha ngoba kubalekile bafethu ukusupportana especially njengoba singabafana abancane singakhala ngokuthi umsebenzi awukho kodwa singanyakazi qhawula kithi asibingelele mfowethu ngiyabingelela njani mfowethu saphila mfowethu mhlawumbe nje Phumlani mfowethu usichazele mhlawumbe nababukeli mfowethu because ngiyacabanga sayishaya mfowethu interview kodwa nje akungaveli qhawula kithi Phumlani mfowethu mfana gogo yaqhawula kithi mina igama Phumlani Sibongwagumede ngakhona nje la eMandeni ngikhulele khona le mangethe emacambini lana ke ngila ngidayisa khona la ngizama khona lana dayisa nje inhloko nosu ngilo abantu abaningi bangazi ke kuma social media ngenza lokho naleyo khya phela kodwa nje abaningi bangazela lapho kodwa qhawula kithi mhlawumbe mfethu i-vision noma umqondo nje mfethu ukuthi mhlawumbe uwazi wafisa mfethu ukuthi ube nesitolo njengoba sikubona mfethu udayisa inhloko udayisa usu udayisa uphuthu mfethu nezinto ezihlukene mfethu mhlawumbe nje ingqondo yayisiphi izathu esakwenza ngempela mfethu wazathatha isinyathelo sokuthi awuvule mfethu ukupheka ngoba ngiyacabanga ukuthi awukwazi ukufundela wazi uye esikoleni kodwa nje wabona ukuthi hayi mhlawumbe ngaye ngapheke emcimbini inhloko ekhaya yabo kodwa mhlawumbe khona into engayenzela umphakathi engakusho nje ukuthi mina ngikhulele emakhaya vele ukukhula isimo singesihle ekhaya yabo uthi umncane kodwa kumele ukuthi uphande yabo uzama ukuthi umncane uphila impilo yomuntu omdala yabo bengikhule nje ngisebenza emobeni umoba akukho nzima ukusebenza emobeni yabo sebenze emobeni kanti yabo kunzima nje usichazele mhlawumbe ngawumoba mfethu usichazele mfethu because abantu abaningi abanalo ulwazi yabo so ngikhule ngakhona ngasekhaya kunemoba vele eziningi yabo so ngikhule lapho even ugogo wayesebenza khona inkampani yothuba simamisa wayesebenza lapho ugogo wahamba kuthiwa ayisemdala ugogo yabo seyikile umsebenzi kodwa nje nami wayenzani khona lapha kasimamisa usimamisa wayitshala nje imoba dela nemoba then ke nami sengikhula nami ngisafunda isikole nami ngifuna imali engizoyiphasa yabo hayi ngaqala ke sifuna umsebenzi nabafana abangasekhaya yabo sitshala imoba khona kwangekho lula kodwa ke into so uneminyaka mingaki lapho ngathi ngafunda grade 7 8 9 yabo lapho usho no 13 14 ngakuleyo mnyaka le ngoba ngithe sengena high school so usuqala nje usuyithengela on usuqala uyithengela i-under ngidayisa ngisho ukwayi mfethu omncane yabo just ukuthi ngibe nemali yokukhera esikoleni kuphi udayisa esikoleni ngidayisa ekhaya ngibe nemali onesitolo nje ekhaya sincane nje ngazi abantu abafikayo vela namakholwane abaningi nasekhaya bakubaningi ababhemayo yabo so ngaqala kanjalo then cause ngisebenzile endaweni eziningi yabo ezinye ihlukumezeka manje phela ngoba manje alright emobeni manje buwenzani buhesha umoba ngoba ngiyakhumbula nje khona isithombe sakhulele kanje emobeni yabo buwenzani buhesha noma mhlawumbe ngoba phela usomncane ngiyacabanga ukuthi khona mhlawumbe nezinye izinto mhlawumbe ongazenza mhlawumbe ukulanda amanzi noma ukulandani buwenzani kahle ukutshala nje ukutshala ngogqibe ngisebenza lokho utshala ngogqibe because ukugawula bengisamncane bengengikwazi ukwenza yabo dinga abantu abathe ukutshala nje suqhibe ufaka umanyolo izinto kanjalo nje izinto kanjalo besizenza then kwahamba nami ngabona ukuthi yabo kuba nzima kuba kodwa ke sengize ngajwayela yabo ngagcina sengithi hayi because vele bese high school ngama kancane emobeni yabo ngaqhubeka esikoleni sengizenzela ama-video nje yabo ngikuthanda nane-acting yabo abaningi nje abafunda nami from grade 11 bayazi ukuthi acting bengiyithanda yabo ngizenzela ama-video yakulokho nalokho yabo okay ngifika matric then ngesikhathi se-COVID ngafunda i-matric ngaphasa ku-matric
nganginethemba ukuthi ngizoyivasisa but akwenzakalanga yabo. So ngaqhubeka ngaba ama-piece job ngisebenza khona i-rest elanga ngisebenza khona yabo ngisebenzela khona mhlambe umba ama-trench yayibi renovate kahle kahle yabo. So ya renovate sebenza lapho athi lapho ngisakhumbula kufika uPrince KB ekhaya. Ngiyakhumbula ngalezo khathi lezo ngasasebenza lapha ngibuye nje umsebenzi yoba ngacela isicelo. Wawusuqala bese ushaya ama-video nogogo ngasengiqalisha ama-video nogogo because ngaqala ama-video la ukuzenzela motivation yabo mhlawumbe usakhumbula ngizenzela. So the other day ngabona-ke ngenza ivideo nogogo so ngabona ukuthi abantu bayathanda yabo. Yamakhekhe leyo rock paper scissors wathiwa yona video futhi yakuhambisa qala ngenza yona abantu bayithanda so aqala lapho ujini ukwenza ama-video nogogo kuze kube manje so lapha kwenzakalani la ema-trenchini ngathi busa nakhona wasebenza wayeka ngasebenza ngayeka ngasebenza nje ngayeka ngoba namanje kusasebenza basekhona ngasebenza angayeka so emobeni yayinjani experience yakho mhlambe nje mfethu awucabanga mhlawumbe ukubuyela khona hayi ngeke yayinjani experience yakho ngicabanga hayi ngicabanga kunzima phela lapho ukuthi umuntu uqoyisile manje so uhola malini khona ke wasasibhala 50 rand yabo ngosuku futhi wawumkhulu ke for sure wawumkhulu ngalezo khathi wawumkhulu yabo kuthatha abanye isazi kwabanye mhlawumbe 60 rand. So wawungena ngama-weekend noma wawungena nini? Sesikuvala iy'kole ngena nje weekdays sesizivuliwe nama ungena ngalo weekend uthola imali yokuphatha esikoleni nabo ungena emgqibeni nesonto wazi ukuthi weekend weekdays ucovered esikoleni nawe uyiphathele imali yakho. Ngaphinda ngasebenza ngakhona inkampani kuthiwa i-White Trust Sicline Beach ngasebenza nalapho so imali oyenzana wawusiza kwede ekhaya right? Noma uyidlela nje mfethu enjoy life nje bafuna mina ngikhule ngile ndoda bese bethi ngifuna ukusebenzela ekhaya yabo because nami ngisibone isimo sasekhaya. uNkulunkulu wangipha umqondo ngempela ukuthi ngingakuphuzi ngingabhemi yabo. So ezinye izinto ngiyayihlala ngicabange yabo ngisho ukuthi okay ngiyazi ukuthi ekhaya la kusebenza umuntu yabo. So makuyimina engiphantayo kumele ukuthi ngibeke isinto etafuleni yabo. So angifuni ukwenza into egcina ngilahlekisela ngomphanto wami because umphanto wami wona wazi ukuthi wondle ekhaya. So udayisa ugwayi ekhaya bathini ekhaya udayisa ugwayi mfethu ngosuphezwa uyintwana mfethu ufika nogwayi laphuma manje omabhema manje la baphuka bangena manje uyabona kuzofunakala ugwayi. Ngoba phela ngoba kahle ngathini ekhaya bebhema khona omalume babhema yabo. So bekuba esothi bazothenga bona nalabo amakhelwane abancane yabo. Akhona ukuthi nami ngenze profit cha just ukuthi ngibe nemali ukuthi ngikhela ngaleso sikhathi vele esikoleni ngangisabhasela ishumi. So akwazi uzame kancane ukuthi awufethu awuthenge test yabo mhlawumbe yisiphi alright mhlawumbe siphi izathu esenza ukuthi mfethu ungaphuzi futhi ungabhemi ngosi because ngiyacabanga ukuthi lokho mfethu mhlawumbe nawe uzoqhamuka nezinye izathu engenza omunye umntwana mhlawumbe akwazi ukuthatha leyo nto leyo asibone isidingo noma mhlawumbe ongasona isidingo sokuthi mhlawumbe naye kumele abheme. Njengoba ngisho ekhaya bakhona ekhaya khona abaphuzayo khona ababhema yabo. So ezinye izinto mangikhula ngiyibuka yabo ubuke zenzeka sekuzoliwa kwenziwani ini yabo. Khona umunye umfana wasekhaya ekuthiwa sadudana ngomqondo ukuthi azini mfethu singaphuzi singabhemi yabo. So sadudana ngalo mqondo nje kuze kube manje asiphuzi asibhemi naye lapha khona yize singahlanda kodwa nalaya la khona akaphuzi akabhemi akubamba nje lapho. So kwakuyizinto ezibonayo ezenziwa ezenziwa so izona ezakwenza ukuthi wabona ukuthi hayi no le nto le ayikho ayabheda kahle yazi bethu yazi ukuthi ngiyaqala ukuthola umuntu onencazelo efana nesami isizathu yabo because nami isizathu nami esenza bethu singabhemu ukubona izinto practical zenzeka la because yazi bethu ukuthi kuyenze uthola mhlawumbe nje ngoba siyirind thina bethu mhlawumbe nangu sezutshwala lo mhlawumbe vele siphuze uyothi uyabona nje mhlawumbe siyaxabana siyashayana siyalwa uyabo so mfethu nami izinto ezazinjalo ezangenza mfethu ngabona ukuthi ngaphela no ingeke le bahla le ngisebenzisana nemali wrong angithi yabo zona angiyimisa ngasho ukuthi hayi ukuphuza nje angeke ngize ngiphuze baningi bezamile ukufaka
ngayo mina ngaya emagroove ngisuku bonke kodwa nje emagroove oyowenzani asengiyasho ukuthi ngiyaya vele futhi usuke uyokwenzani uhambisa abantu mhlambe ngiyoyidansela ngiyabo ukuthi mhlambe mase ngifuna ukudansa nami ngithatha isiqobo udanse ngiphambili ukuze bayangiboni ngidanse ngiqede asiyabona bese uzokudlala kaphi ngeke uthi uvela uyena kunje abaziyo nje bangazi baziyo nje plaza so uyiqale nini lento leyo ukuthi uvela udanse nje ukuthi ngivele ngiemagroovini ngiqale senginemoto phela nkathi ngenamoto bengiulizima ukuthi ngihambe yabo so akukhona ama-event ngiyahamba nje ngeke Phumlani ama-event uyiqale ngani siphi izathu senze mfethu wayiqala into ngoba phela mfethu yabo mfethu akuchazi lo ngiyazi mina ukuthi khona phela mhlawumbe isizathu esenze mfethu waqala mfethu ungena ema-clubini yabo okay ngalesa sikhathi ngiyokwenza kahle ngifisa ngathi nje ngaba siphatha abantu abaningi ngizomsindo nje ngifike endlini sengiyolala yabo sena sizathu lesi so Phumlani mfethu kwamanje mfethu yazi kwamanje mfethu angitholanga lutho mfethu Phumlani futhi I'm sure ukuthi vele mfethu nabantu nomuntu obukayo njengabanye akatholanga lutho mfethu Phumlani ngasuka nje mina ngi-right alright ngikuthenga imoto mfethu sengavele ngisuke ngiye-tavern ngokuthenga imoto kunezinto ezazenzeka leso sikhathi leso ezazenza ukuthi ngicabange kaningi ngicabanga izinto eziningi yabo ngise kahle angazi beka kanjani ngifuna ukubeka ngaleli gama leli yabo leli efunakalani kodwa nje mhlawumbe inhliziyo yayisahlungu ngaleso sikhathi inhliziyo yayisabuhlungu yabo ngifisa ngathi nje ngayibonela abantu yabo nje because yazi abantu mabephuzile bekhulumile so manje mfethu yiziphi ngempela wena izathu engakwenza ukuthi mfethu uze ukhethe ukuya e-tavern mhlawumbe then ukhethe isonto ngenxa yokuthi uhlungelwe inhliziyo uyaqala nokubhekana ney'nkinga bra wami shuthi angiqali but ngathini shuthi bekuyindlela yokumuva bengingenayo kodwa bengiqala ukuba nekanje uqala ukubhekana ney'nkinga kanje ngiqala ukuba nenkinga kanje Phumlani bethu hayi bethu Phumlani bethu ezibi because manje akibe Phumlani abantu bethu njengoba bethu uyibhala lifika abantu bethu bayanakhunja bayalentuza bayafunda uyayizwa kuwena yabo so nabo bethu mhlambe wena ngendlela osukuchaza ukhona umuntu osukumlapha yabo so bethu usichazeke phela bethu ukuthi iziphi lezi zinkinga ngempela engakuthatha bethu zikubeke e-tavern usho ukuthi wena nawe mhlawumbe waphuza for sure angikaze ngiphuza awukwazi uphuze ngeke Phumlani nasi Phumlani ngeke iziphi lezi zinkinga ngempela ezazingaphezulu ngempela kuwena mfethu sisayingakwenza ukuthi wena zikufake e-tavern uhamba ogroova mananke angifuni ukuthi inkinga sayingaphezulu kwami but nje ngafuna ukuthi ngiyikhohle nje ngalezo zinto lezo yabo ngaleso sikhathi yathi ngithi ngikhohle vele zonke agcine edlulile but ngathi ngifuna ngikhohle nje yabo because yabo into khona into obhekene naso ukuthi udlele yabuya yonke into ucabanga yabo so ngathi ngifuna nje ukuthi ngikhohle nje yabo ngithi uma ngifika nje ekhaya vele ngiyozela la ngivule ekuseni mhlawumbe ngiyenza lokho engikwenzayo yabo akuzona inkinga ethi zazingishaya phansi hayi uzayingakushayi phansi kodwa kwakuyiziphi-ke lezo y'nkinga ke lezo ayifuna izinkinga no mfethu ngiyabuza sela because manje ushiya mfethu siyale ngiyabo kwanami nje mfethu nami ngasizakala ukuthi manje alright mangathiwa ngempela ngibhekana nale nkinga le shuthi ngempela nami ngagcina sengise-tavern yabo sho nami mfethu ngoba nginemoto nami ngagcina sengise-tavern isimo sokuthi nginazo ukuthi ngingene kanjani e-tavern eklabhini yes ngagcina nami mfethu yabo nami nje mfethu ngiyafuna ulwazi ukuthi mana mfethu Phumlani mfethu nami shuthi mfethu mangabhekana nalezi nkinga lezi sho nami ngayibona ngempela ngiseklabhini ngigroove ngazi kodwa ngingaphuzi egcineni yayizwa lodwa so iziphi ngempela mfethu nami ngiyalifuna ulwazi yayizwa lodwa bala Phumlani mfethu bala mfethu phuza kahle ijuice mfethu bese mfethu nami uyangisiza because Phumlani mfethu nami abusiza mina yabo yayizwa lodwa leyo mfethu uqhawe lami awugcini ukusiza umuntu mfethu kwanami mfethu uyangisiza ngoba nami ngiyayifuna i-experience yabo okay ungaleza khathi lezana sasanda kuba nenkinga sasanda kuhlukana nomuntu engangizwana naye yabo so nje okuningi yabo wawuqala ukuhlukana nomuntu noma waqala ukujola right ngaqala ukujola
oqala ukujola ngangingaqali so abanye abantu akwazi ukuhlukana nabo kwakuhlukile lokho yeah kwakuhluke ngani mhlambe mfethu kwakuhlukile lokho kwakuhlukile ngokuthi kwaba khona ukuhlukana kwaba khona nokuluza ingane kokubili lokho yabo so nje ngiyakho kwakuhlukile kunokunye yeah mfethu uncese mfethu hayi kwakufanele ngempela mfethu so ngangithi nje just ukuthi ngikhohle yabo ngijama ukudlulisa yabo lapho ngihlanganise nabantu abaningi yabo umsindo yabo and kwakungisiza ke ngize ngangaphuzi but nje fika mhlawumbe kubuka nebhola nami yabo focus yami ithothi ngifaka ebholeni yabo yo hey nami ngiyacabanga ukuthi nami mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi nami mfethu into mhlawumbe nami engangenza cause mfethu mhlawumbe ubalekile ingane right ubalekile mfethu ukuletha umuntu ukuba nomntwana mfethu ubalekile ngiyacabanga ukuthi ngempela mfethu izinto ezayingaphezulu yabo uphinde uhlukane nomuntu uphinde futhi noma umuntu anihlukane nawe yabo mfethu so manje sifika kanjani ekitchen mfethu ekitchen sifika ukuthi ngihlezi ekhaya angenzi lutho kade ngifunda ngise-college okay sengiphumile awukwenzakalani yazi ngempela yazi bengimayiko kusuke kwangena izinto eziningi nase college ngoba phela akasibone ugqoka ijazi yabo kwenzakalani aqongo AI jazz okay asikho lapho okay college lento yama semester yabo so bengenza business management nakhona hayi ukuthi mhlawumbe hayi ngoba ngangithi ngiyamfuna esikoleni bese ngibonisa ngithola something engayenza yabo ukubona ukuthi mawuye entweni ungagxilanga kuyona but just because you keep up busy ayenze ngale ndlela izinto nami nawe mfethu ucishe ifani yabo so azenze ngalo ndlela leso ngaya esikoleni ngawuphasa u-N4 ngaya N5 then unfortunately angiphasanga khona ifunde ezu2 engakwazi engayifeyili umlenze umlenze u2 so iziphi mfethu nampela because manje ngeke uvele unakho khona kumbula ngalezi ayikhathi eyojola Phumlandi Phumlandi ojola ngalezi ayikhathi so Phumlandi kwaba yilokho so waphazanyiswa yini ngoba phela ufethu wafika waphasa kwenzakalani ayikho into yangiphazamisa nje ngathi ayikho into yangiphazamisa kwaba ukuthi mina angibanga nalo ulwazi olugcwele mase fanele ngibhale ukuthi ngibhale izinto correct ayikho into yangiphazamisa nanokuthi phela ifundo engangizenza bengaze ngifunde esikoleni yabo so wagcine ungaqhubekanga ukulungisa imilenze right ngizoyilungisa imilenze ozoyilungisa ngiqhubeke because yabona ukuthi ngempela uzufika la ibhizinisini vele wawenza vele zona ifundo vele zebhizinisi yabona into right leyo right so sifika kanjani mfethu ekitchen mfethu usugcine nawe usumuntu ophekayo ngihleli ekhaya ngenzi lutho yabo ngiyafuna ngisho ukuthi ngifisa ukuqala something yabo ngisecurity ngayenza security nayo so ngifisa ukuqala ngapana ama security but kunzima yabo so nje idlule entweni eziningi ngifanele yabo so na financial stable angikho right so yabo izinto khona izinto ezifuna ukuthi ube nemali khona ukwazi ukuqala business lelo yabo so okay athi into elula mhlambe khona uba foda okhona la yabo ngamcela ukuthi sibambisane naye because wayesamile ngacela sibuye sibambisane sikwazi ukuthi siphushe siye phambili yabo so saqala kanjalo ke akuze kube namhlanje njengoba ngisakhona so yena wagcina enza kanjani yana ukhona naye ukhona ibhizinisi ukhona but as wazi ukuthi umuntu ofanele mina ngivela kakhulu since angani mangibambe lokho la telefone okay ngiyazozwakala ngisafuna ukuqala hello tampoco so kuzokube manje nje sakhona so uphekani lana wenza ini mfethu amanani athini mfethu abantu mayefuna ukuthinta mhlawumbe bakuthinta kanjani mayefuna uku-order kuya-order online ngipheka usu nenhloko inhloko ihamba nophuthu usu lihamba nojeqe khona kwa-70 rand khona kwa-120
so abantu ba-order online abantu uma useduze ngakwazi ukuthi ngikhambisele yabo mhlawumbe ukuthiwa ula town it's fine ngiyakwazi ukuthi ngikhambisele uma usungifonelile kuba khona bafuna ecela silethela ngikwazi ukuthi yabo phela ekugcineni nebe ngidayisa nami ngiyafuna abantu bethenge so yeah ngingasho ukuthi ngiyabahambisela uma befonile yeah so utholakala kiphi nami number yami ikhona na Facebook 06331543 about 3 6 number ngitholakala kuyona so ithini number mhlawumbe ebhekayo nazo mhlawumbe ebhizinisini okuyona nje kuthiwa ebenkulu kakhulu mhlawumbe ukonakala kwenyama yabo kufanele uqale phansi phinde futhi ukonakala kwenyama yonakala kanjani kube nenkinga ye-fridge yabo so mhlawumbe njengoba nje manje ikhona inkinga ye-fridge yabo so kwenza kube nzima lokho ukuthi ubekile inyama kanti yabo i-fridge senenkinga yabo seyonakele yabo uma yonakala ngikusayenza leso ucala ukuthi hambe nje itshinga yabo uqale phansi uqale kabusha futhi izona nje kuphela inqinamba lezo phela nalokuthi phela insuku ayifani ngathi insuku ayifani kuyenzeka ukuthenga ngalesonto lelabo kube busy kwezinye insuku kube dry yabo kodwa singa-understand-ke singa-understand noma kusho ku-dry but nginga-understand ukuthi hayi lezi nsuku kuyafika kube right so mfethu-ke uyafisa udlondlombala futhi mhlawumbe wenze ibhizinisi kwezinye iy'ndawo nezinto ey'kanjalo ngiyafisa nje khona ngikhuluma naye ngizamela kwenye indawo yabo because washo ukuthi ayidayisa inhloko kanjalo nje yabo ngathi cela ukuthi angizamele lapha ngibuzele ney'ndawo yabo iqashisayo kanje yabo ngibe ngiyafisa ukuphinde ngidayise nakwenye indawo ube usomabhizinisi so ekhaya mfethu ngeke ngisaphote ugogo mfethu ayinizwana kakhulu nogogo right kakhulu yize semdala phela ezinye izinto asazazi kodwa nje noma usakhona yabo hey mfethu unenhlanhla mfethu itime yaphela yashona mfethu itime yaphela unenhlanhla mfethu umlandi senomzali mfethu thina sinatoa thina mfethu kodwa ngoba impilo iyahlangana kufuneka lokho kodwa ngeke mfethu yazi kumlanda kanjani umzali because nawe ngiyacabanga nawe umzali wakho nawe ngendlela ajabula ngakhona ukubona mfethu ukuhlangana kwezinto umfikela ngisho nanesinkwa mfethu kuyakhombisa nakuyena mfethu uthi cha ngazala noma sengashona manje yabo yaqinisile yabo so mfethu izona zinto mfethu ezinkinga lezo but mfethu siyakubongela mfethu hayi nami ngiyabonga nene support nje abantu bebe ngipha yona ngiyabonga nje kakhulu nalezi zinto ezimbi ebeyikhulunywa ngoba izona ezikwazile ukuthi singikhuphule yabo ngifuna ukuqamba amanga izinto ezimbi abantu babeyikhuluma ngami zikwazile ukuthi singikhuphule iziphi lezi phela kuningi omaloni ocela zemlilo obani yabo ayikhona esunama amagama kodwa but ke at least kuyangisebenzela yize kuhle omunye umuntu ngaza understand but kuyangisebenzela yabo kuyangisebenzela ngisho ukuthi nami ngisho ukuthi kufanele ngifane nesihlahla mfethu ngifane nesihlahla ngisho abakuthiwa isihlahla sichalela ngamanzi angcolile noma clean still siyamukela sikhule yabo siqhakaza so nami ngayitshela lokho ukuthi noma kuthiwa bengikhuluma abantu abanye bethini bakhona abakhuluma ukuhle bakhona abakhuluma ukubi kodwa ke kukho konke lokho abakhulumayo ngiqoqe konke ngikuhlanganise ngiphume nento ezongikhulisa phakathi lapho yabo kwazi ukuthi ngiqhubeke phambili kodwa futhi ngibahloniphe abantu anombali akekho umuntu engamhloniphi yona izona nakhuyana futhi ngiyakubona ngathi usubuye ngamandla futhi nakuma motivations yabo futhi baningi abantu mfethu abaphilisayo kwanathi mfethu mhlawumbe singabanye abantu abaphiliswayo ngathini ngaqala ukukhuluma ngezinto zingakenzeki kumina yabo so manje ngase nginokufakaza obugcwele ngezinto engingasho ukuthi mase ngikhuluma mhlawumbe ngaphilisa abanye abantu yabo futhi uvuke mawala usuqala ungena emaclubini hallo sayi ayivuke mawala usungena emaclubini phela ubuse ayifethu ngeke umlandi wagcina kudala mina mfethu ushama motivations kodwa ayimanje ayiwabuya mawala wabuya mawala ngempela uqinisile ukuthi njengamanje uqala ukukhuluma ngezinto oyibonayo njengamanje sokhuluma ngento eyenzakele kwena experience yabo experience so ngisenginofaza obugcwele lezi so nje awuyibhalile inkondlo right hayi
ngisengikhulumela ngento efikayo nje yabo. Yeah. Cause ngiyacabanga ukuthi usiba lakho lingabhala ey'meni mhlawumbe osudlule kuzona ngoba uyabo. Ya, kakhulu. Khona mhlawumbe into ongayikhuluma, ikhona into ongayibhala mfethu ukuzwakale emphakathini. Kakhulu. Yabo. Yeah mfethu. Hayi waqopha umlando kakhulu mfethu khona izinto zenzeke, into ey'ningi zenzekile ngesikhathi esincane. Yeah. That's why mfethu yazi kuthiwe kahle mfethu ngizokuthiwa kade nababhali less than 3 months mfethu but lobola wenza yonke into wathengelana iy'moto nonakhunjani umuntu owubambana naye. Izinto zenzeke, izinto ey'ningi zenzekile ngesikhathi esincane. Yabo. Yeah. Kodwa phela-ke angathini awukho ukuyiblame, awukho ukuthi mhlawumbe ufuna uyisola. Yonke iphasi kwempilo nje. Yaqhubeka impilo, okwenzakalile. Ngiya-experience nami okubalulekile ukuthi ngi-experience-ile sengifundile ngiyazi ukuthi yini efanele ngayenze next time yini efanele ngiyenze so nje yonke into about ukuthi uyakhula into oyenzayo. Yeah, kodwa uyayikhumbula kodwa because ngiyakhumbula abantu babesho ukuthi hayi bu qhamukapi manje ingane manje qhamukapi manje usibanibani uyabo. Yeah, ekhona lo magama. Yeah, mhlawumbe nina mhlawumbe nesikhathi singanani mhlawumbe nibambana. 3 months kwakuyiwona u3 months. Namba masikhathi singanani? Usho ukuthi nathanda isikhathi singanani? Sesisonke nesikhathi nami ngisazi. Kodwa phela angathi 3 months iwona. Bebuye esihlukane, ufuna ukuma kulo 3 months lo. Cha, phela angithi usho njalo unakhonjala kithi. Angithi usho njalo, namba masikhathi singanani? Mhlawumbe inyanga engaki-ke kuwena ngoba u3 months uyawuphika. Angisazi, angisho ukuthi ngiyawuphika. Noma 3 months gawe. Ngisangisazi ukuthi ngoba phela besibehlukane yabo. Yeah. Kuye kwenzeka inkinga kubuye yabo sona. Yeah. Kodwa khona kwaba nje. Uthi ugcina kwethu kwakuba ngoDisemba. Yeah, so wena wobuyiswa yini mhlawumbe ungamloboli kwaku 3 months, right? Noma inkinga zayivela vele ungamloboli umuntu. Zavela after somlobolile. Yo. Zavela after. Yo mfethu. Yo inkinga ke leyo. Then yena hlukana nibuyelana ihlukana beyelana. Yeah. Abantu bebetshisana inzi content yabo ngiyethe ngithi ngiyakhumbula namfethu yazi abantu mabe ngibuza ngisho ngithi hayi mfethu hayi khulule content ukuthi baqabene yabona kodwa ngangibona okunye ukuthi hayi okunye kupersonal because ngangibuye ngithi manje uva nami ngithi ukuthi akufonele ayi ngibuye ngithi hayi ngeke mfethu ngiyalidedela ucingo ngoba manje akumele mfethu kahle sikubhanqa nenkinga yabo ngithi yabo nje kade kwenzeka kodwa kumele ngabe kade sangimpintsha sabala kodwa manje akumele umuntu simcindezele nenkinga yabo because njengamanje usulesile njengamanje yabona uyabo usungayikhulumela mfethu yabo nje kulula njengamanje yabo sekuyadlula manje yabo mfethu banye mfethu mfethu ngeke mfethu awululeka abantu mfethu because kubalekile ukululeka abantu mfethu yabo ukululeka abantu mhlambe wena mhlambe ngeexperience yakho mfethu wena mhlambe inkinga ukuthi zavelaphi inkinga kuwena mhlambe kanjani mfethu because uyasiza mfethu sonke asiganiwe sonke asikaze silobole mngani wami yayizwa lona yeah yabo nje iphutha lokuqala nje ukuthatha iy'ndaba zenu nifake ku-social media bese cause yonke into esuke seniyenza suke senilawulwa abantu yabo okunye suke senenzela abantu yabo mhlampe ngathini amanye ama-advice uwathatha kubantu so ungabe senza lento nobona ukuthi right izosebenza usuwenza lento lebona ukuthi abantu bazoyithanda bazoyijabulela so kulapho nje so eliphuse ngeke ngiphinde nje ngilenze lelo ukuthatha izinto mhlambe personal too personal ngifake social media yabo kokwenzeka makwenzeka behind doors nganje ukuthi kuyenzeka kumahlukana lo khona sahlukana ngokuthini yabo kahle izinto eziningi zayiphethwa abantu uthando liphethwa abantu noma bengaliphese but ukuthi thina sesenzela bona mhlawumbe kwezinye isikhathi sifuna ukuba-prove wrong yabo izinto enganjalo yasilimaza kakhulu loo nto leyo
Yo manje enakhunjeni elonini kufika kanjani elonini? Ayikho indaba yeloni. Ayikho indaba yeloni. Okwakumdlalo nanidlalo. Yeah, because phela ngisho ngathiwa vele senixabene kodwa izoba khona lezo iprice lezi spice wayo yabo. Yeah. Kunjani? So inakhunjani imoto wagcina ibuyiselile wena khona? Yeah. Agcina ihambile. Agcina ihambile. Mfethu yo, kodwa phela ukuwa kwenye indlu ukuwa kwenye indlu so kodwa manje inhliziyo ayikho nemhlungu mfethu ubuka njengamanje vele uyaqhubeka nempilo futhi eyinkinga futhi bayiposta futhi mhlawumbe nawe awulimazeki noma mhlawumbe nawe usuwamblock phela uyashesha ublockana wablock ingqwele ngathi okay because into engayenza mina ngavala ama-post akhe nje ukuthi ngingaboni onke yabo so ngavala nje ukuthi ngingaboni lutho ngamblockile but ngangingaboni lutho yakhe yabo ngenze ngingaboni lutho kodwa ngabona kuhamba nesikhathi ngabona semblockile hamba nesikhathi yena so ngaba nankinga futhi nalokho yabo so nje ayikho into engibonayo yabo phela kuabantu singipostile ma-comment yabo beze nama-post mhlawumbe besho ukuthi hey naba enjoya sebemthengela imoto kanjani so nje kodwa ayikho nje ngikubonayo mhlawumbe kwabo ngoba so mhlawumbe lezo zinto futhi lapha abantu mhlawumbe ongabacela ukuthi mhlawumbe beyigweme right kodwa phela umuntu wenza into ayithandayo yabo nami okuningi abakwenzakala akusangilimazi so angisibona isidingo sokuthi ngithi abangakuyeka abawenzani because akusangilimazi vele so ngiza kunaka kakhulu manje inakhunjana ke hey unamandla qhawe awusuwathatha ipha amandla ukuthi ulobole amandla endoda wadliwa kwaZulu bafana bakithi hayi wayishaza phelela zonke right indoda ngikuzoyazi wayishaza phelela zonke ngifunda bukhulu indaba yenkomo kodwa ke angithi yazi ngathini mina ipage lami leli ngibelihola kakhulu lebe no 1 million lizihamba so nje indlela ngibezenzeka because even indlu kagogo amandla amaningi awathola lapho ukuthi kuyiqala because isizathu esenza ukuthi abantu becela ukulekelela ngoba ngase ngiqalile vele ngase ngiqalile yabo so hayi cha wawunamandla mfethu wawunamandla mfethu ayekhona phela so ifethu ngeke hayi ngeke mfethu wawudidise ngempela hayi uthando liqinisile makuthiwa uthando mfethu uyadidisana right cha esikhasinqane mfethu usuyalobola wenza yonke into mfethu uthando mfethu seyithando enye into ngenza noma yini ngenza noma yini awunaki lutho unaki abantu bathini kanjani ngenza noma yini kodwa phela nawe usuke wenza into oyibonayo uyaenjoy yakujabulisa egcineni true ukulimala kwakho lapho ukufunda vele kwakho ayikho into ezenza akekho umuntu ongabe namaphutha akekho umuntu ethi mayenze into engabi nenkinga so nje I'm sure baningi sekwenza kubona mhlawumbe izinto ezikanjena just that phela bona akazele be-public yabo but nje sewadlula ku-right yonke into ku-right nje yabo kekho ozonda omunye akekho ofisela omunye ukubi impilo yabo akodwa wagcina usuyiyekile-ke vele iy'nkoma yi ngoba nawe phela vele khona vele nawe vele owawukuzama mfethu kwahluleka yabo so yo mfethu abanjalo mfethu engathi mfethu uyazi mfethu ungaqineka mngani wami sengiqinile strong ayingathi ngaqineka mfethu strong siyafisa kodwa phela ukubona naleza zandla ikhuphuka ayisayigcina lapha neyiphinde hayi mfethu hayi ufihliwe lo iphinde ikhuphuka lo munye ufihliwe lo munye angiphi udriver yakhumbula ekhaya hayi mfethu udriver yakhumbula ekhaya yakho mazi manje yena akasiphini yena-ke mhlawumbe ngokuthi mhlawumbe efuna ukuveza noma mhlawumbe umuntu nje wamtshelayo ukuthi hayi mfethu ngiyacela ucela naye vele akathandi unayo i-social media kodwa unayo nami vela shuthi kwahlangana ukungathandi nokungathandi iy'thupha so-ke sabambisana
kodwa ngeze ukuthusa umfake amathambo naye wakhombisa futhi nawe futhi even wena kwasho basengifaka amathambo wena wakhombisa hayi isho uthela iziswa ngiyakhumbula mkhona ezinye ngazithatha mfethu ngathi lesa isona nami ngiyithathele samuwe ayithathele samuwe ngayipostela fethu bravo mfethu uyahamba ufisela mfethu injanja angizwa abantu balokho bethi uthiwa mithisi so okay yakwazi umithisa umithisanga wena ne ngisho yazi ngokhunya ngaloo nto leyo but ke base wadlula it's fine kodwa naye ngangimtshela ukuthi even engibuza ngakho ngamtshela because wathi content engayenza but wangangitshela ukuthi yini nami ngangiclueless ngazi ukuthi yini engayenza yabo so ngathatha izif mina mhlawumbe indlela yakho ukuthi ufuna ukuhamba yabo vele yabo but lokho ngimbuza ukuthi why ungaqala ungibuze lo nto leyo kunokuthi ungathi vele ngavele uthi wena khonto oyenzile wara uje lapho yabo awunabufakazi uthi nofakazi unabo but ngithi okay ngitshengisa ubufakazi yabo okay khamba isikhathi ngicela ngizwe ukuthi wasiwa ngamithisa ngamtshela ukuthi ungikholwa ukukholayo kodwa lento engitshela wena mina ayikho futhi nje ayilona iqiniso wena kuthiwa mhlambe uma wezwa into kanjani ngokuthiwa weza kumina wangibuza yabo because yena vele ethathela isinqumo nje yedwa namanje futhi ngisasho mawuthi uyibona lento noma ubani lo okholwayo lokho ukuthi ikwenzeka amanga lawo into engekho mawuthi khona wamtshela ngoba uchaza yena izathu ukuthi into yenenza wena hlukana ukuthi wena mhlawumbe wanemba ngaphandle uma ungamithisanga ke washaya ngaphandle kodwa ekhona akusona isizathu lesi sasenza hlukana asangifuni nje kushiya amanga yabo siphi asona isizathu senza hlukane lo because yena ukuthola ungitshela ngaleyo nto lwantshela vele sesiqhelelene yabo eziqhelele but ngaleso sikhathi wayesakhulelwe esakhulelwe wayesakhulelwe wayengitshela ukuthi wena usumithisile ngalo nto leyo wayesakhulelwe isho ukuthi angisenayo sure kodwa nje kodwa I think wayesakhulelwe wayesathwala ngale nto leyo kodwa ke wangitshela nje ukuthi ngazi khonta bamtshele yona useyazi ukuthi kunjani ngiyabona ukuthi yini leyo ngisosa safuna ukuthi uzongihlanganisa nami wala already vele sesingekho ndawonye seniqhelelene kancane asiqhelelene yabo so ke hamba isikhathi bese manje sengitshela ukuthi wena ngazi ukuthi wamithisa ngithi mina ngamithisa bani angazi ke uthi umuntu wamtshela ngazi kanjani ngathi mina okay it's fine ungitshengise lo muntu wakutshela mhlawumbe ungitshengise nalo voice note noma yini onayo yabo but still akaze angitshengisa kodwa ngathi it's fine uma ukuthi wena ukholwa lokho okukholwayo anginankinga because mina ngase ngazi vele already ngisoshintsha umqondo wakhe yena mase decide ukuthi ayisefuna ukuhamba leso sikhathi usephumile vele kumina it's fine namanje ngisamtshela noma inini futhi ngophinde ngimtshela ukuthi ayikho lonto leyo ayikazi bebikho yabo ayikazi bebikho uma ukuthi wayesefuna indlela yokuhamba iyabheda lendlela ayifuna ukuhamba ngayo ukuthi yathi mina ngamithisa ngaphandle ekubeni ngingakaze ngikwenze lokho already sengibuke kanje umuntu omubi ebantwini sengibuka nje umuntu onjani angifuni ukusho igama lelinhlambi but nje sengibuya ngalo ndlela le yabo and esinye sezizathu esenza ukuthi nami ngize ngigcine mhlambe ku social media ngizama ukuthi ngiphendule because angifuni qamba manga igama lami sengisebenzele kanzima kabi ukuthi ngifike la ngikhona ukuthi ngaba kufika into sengafika into enje ifike nje izongibulala igama lami izongenza abantu bengibuke ngeindlela because ngimbonile nje omunye umama icommentile sethi hayi sengibuka ngeindlela uyona lento engicabanga ukuthi uyiyona wara yabo awuthi abantu abalazi iqiniso yabo and
abanye bakhuluma kakhulu ebeniqiniso bangalazi yabo. So into emina ezingenza ukuthi mina okay it's fine nami ngizama yize ngingafuni ukuphendula even kwasiqaleni ngisaka ingcwele sanginakile already ngangingaphenduli mina because bengaphendula abantu abangigcinsayo bathi social media bengingakuphenduli lokho yabo. Ngitholela kwayena uyazi bengihleze ngimtshela ngithi mina no ungayilokho nje ungalingi uphendula yabo. Mabe kuchenza abantu ungalinga nje uphendula yabo. So iyona statistics nami ngicine sengikwazi ngizama ukuthi ngidefend yabo. Ngibone sengiposta ngisho ezinye izinto ngiphendula abanye abantu because yabona ukuthi manje ngiyaphuma esandleni. Manje angaze niphambane ningaleza ikhathi leziyana zomzima ngempela usawucela mhlawumbe naye beze ngimthinta naye. Ngoba ngiyacabanga khona umdoniswane engangubona lapha nokuthi ukhona mhlawumbe wena ungafuni ukuthi uphendulwe yena mhlawumbe wayiphendula. Ngathini okay ngalezi sikhathi lesiyana sahlukana mina okay khona into eyenzeka then sahlukana mina naye mahlukana nasingalobolana wona senilobolene sahlukana wathola ukuthi wathola ukuthi uyithwele yabo. Okay sazama ukukhulumisana saba right okay senihlukana ngesinye isizathu futhi along the way wangishintshela nje wangijikela nje yabo like angazi ngingenzanga lutho even now uyazi ngingenzanga lutho nje but ekhulele okay entshela ukuthi mhlawumbe ngizokuthi ukukhulele uyakinyanya nje okay nami ngizama ukunderstand yabo phela ngisho ukuthi okay because ukhulele ngizama ukunderstand mhlawumbe akangithandiswa into kanjalo yabo. Okay kufike lapho kutheni khona ke ingane ke isisu siyalo kunjani siyachitheka. Okay ngifika lapho ngiyakhumbula wangifonela ngangibhala ngakusasa wangitshela around 12 yes wangitshela around 12 ngathi mina okay ngasho ukuthi kusasa ngiyabhala yho ngibhala ngo8 ngiyabhala kusasa wangitshela isisu sibhlungu yabo ngase ngiyabhala yabo. So kodwa uma ucontenzakalayo ngicela ukuthi mawubona ukuthi lapho kubahlungu kakhulu cela uhambe esibhedlela noma ungifonele yabo. Okay ngalala imessage yakhe ngayibona around 5 ekseni yini noma 5 noma 6 sengivuka because 6 yini wangifonela ngoWhatsApp because ivethu ngilivalile yabo. Wangifonela ngoWhatsApp okay ngazama ukubuyela kuyena nganoma wayiselele yini but ngasho ukuthi ngizolokhunja ngazama ukubuyela kuyena ngasho ukuthi ngizozama ngiqedwe ukubhala. Ngathi nje ngiqedwe ukubhala esikoleni ngabe ngihamba ngiyakhona kuyena